أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke lumfanele uAllah umdala weinsuku umdali weinto zonke umvela kuqala ungikhona yena yedwa akacwayizi akozeli akazali akazalwanga akalali futhi endalweni yakhe ayikho into efana naye. Bafowethu so lokhu sizamile nje ingane zakwethu bazonda abazondayo kodwa iqiniso sizonilethela lona njengoba linjalo. Akukho eBhayibhelini lapho uzothola khona uYeshua ethi yena ungumKristu noma abafundi bakhe abalandeli bakhe bayini bangamaKristu. Akukho eBhayibhelini. Kahle kahle uma ngabe sifunda emlandweni kaConstantine, sifunda emlandweni weJesus Seminar, sifunda emlandweni weCouncil of Nicaea, sithola ukuthi ubuKristu ubuqale ngo43 AD mabeqala bedesigner bethatha isinqumo sokuthi kune movement okumele bayiqale abazoyibiza ngobuKristu. It was 43 AD and that was long after uYeshua enyukela ezulwini. Kwase kukudala uYeshua enyukela ezulwini akekho noyedwa umfundi kaJesu owaye umKristu, njengoba uzwa lapha encwadini yezenzo 11 iverse 26 ukuthi kwaqala eAntiocha ukuthi abafundi babizwe ngamaKristu. Nakhona kwakungelona igama lokuncoma uma bebabiza ngamaKristu, kwakuyigama lani lokubabhuqa negama lokubagcona ngoba bengafuni ukufundisa noma ukwemukela inkolelo yobuthathu bukaNkulunkulu, bekhuluma ngezimfundiso zikaKristu zobunye bukaNkulunkulu. Ingakho uma uthi uyabheka lapha encwadini yezenzo 12 uthola manje abafundi bakhe bayabulawa manje. uJakobe wabulawa, uJakobe ebulawela kona lo ukuthi wena sithi thina ubuthathu bukaNkulunkulu ziyashintsha izinto manje wena uyaqhubeka nobunye bukaNkulunkulu. Bambulala uJakobe ebulawa uHerodi ngoba efuna ukwenzani ukujabulisa amaJuda la okuyiwo namaRoma abafuna ukuthi manje abantu bahlokozwe bagwinyiswe ngenkani ubuthathu bukaNkulunkulu, kuthukwe uNkulunkulu, bakhishwe ebunyeni bukaNkulunkulu lobu ababufundiswa ubani uYeshua. Leli gama leli ke elithi ke ubuKristu lasetshenziswa ke amaJuda ayekholelwa kuSathane, amaJuda aseAntioch. Yiwona lawo maJuda la asebenzisa igama lani lobuKristu bebhuqa noma begcona abafundi bakaJesu ngo43 AD. Ubufakazi baloko sengikutshelile ukuthi uzobuthola kuphi encwadini yani yezenzo 11 verse 26 ukuthi kwaqala eAntiocha ukuthi abafundi bakaYeshua babizwe ngani ngamaKristu. Injalo ke bafowethu, akukho eBhayibhelini uma nithi nina ningamaKristu and ningabalandeli bakaKristu, ingabe uKristu yena esehambe isikhathi esingaka nabafundi bakhe bonke waze wakhetha ngisho abapostoli abayi12 nabo labapostoli laba akazange abatshela ukuthi nina njengoba ningabapostoli nina yini esenizosala ningamaKristu ngoba mina ngikhohliwe ukunitshela ukuthi nina nonke ningabafundi bami ningamaKristu. Akazange kusho lokho. Umbuzo wami kobhekene nani maKristu, ingabe wakhohlwa yini yena ukuthatha abalandeli bakhe bangamaKristu? Uma babengewona amaKristu kanti bona babekhonzaphi? Na umbuzo wami obhekene namaKristu. Uma abalandeli bakaYeshua babengewona amaKristu kwayena wayengeyena umKristu, yena qobo lwakhe wayekhonzaphi? Ngoba siyamthola eguqile ethandaza, thola ebonga kumdali wakhe obonza ukuthi wayeyisikhonzi. Babekhonzaphi yena nabafundi bakhe?
wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.